Labafundi abenza ibanga lika grade 11 eMeadowlands Secondary School eSoweto ibona abadle umhlanganiso njengoba bezomela Elakuleli eDubai emcintiswaneni ozoba ngenyanga ezayo, kanti bajabule kakhulu ngokumela Elakuleli njengoba bezithanda nezifundo zezokuvakasha. Umem wasibiza eklasini lakhe azosichazela kabanzi ngecompetition because she felt like maybe we deserve to compete school of emcintiswaneni. So she explained ukuthi kenzakalani in detail. We feel like happy. We were happy because we never thought and expected this thing will probably happen to us, because we never thought this big opportunity, because it's a big opportunity that not everybody will get this. So we really appreciate it, especially from our teacher. Uthisha wabo uphindile Mabaso uchaza ngokuthi wabatholela kanjani leli thuba lokungenela lo mncintiswano. Inyanga edlule ngoMandulo ngathi mangabe ngiyibukela hawo nayo i-competition idinga uthisha we-tourism kanye nabafundi ababili be-tourism baka grade 11. Ngiyabaza abantwana kuyibona abayimiselayo abayisebenza ngokuyikhandla ebengenza nabo lento le kwayibona-ke engibanikeza ithuba ngababiza nje ngabachazela ukuthi kunento ekanje kanjena ngenzeka yini mhlawumbe nithande nani ukuthi nibandakanye, hayi bajabula batshengisa nje nabo ukuthi banentshisekelo ukuthi siyenze lento. Uthisha nhloko wesikole uHarry Makena uthi lokhu kuletha injabulo enkulu kubafundi nezinhlaka zesikole esifundazweni iGauteng. They did very, very well, and the school is very happy. The SGB, the district director, the facilitators, all the stakeholders are very much happy. Oyiphini likamqondisi emnyangweni wezokuvakasha uLulamile Sterman uthi lokhu kuyizithelo zokubambisana kahle nomnyango wemfundo eyisisekelo. Wonke iminyaka siba nabo kusukela ngo-2008 apho sasiqale ukuba sizawuba nalemiboniso ebizwa ngokuthi-ke yi-National Tourism Careers Expo. So i-GTPSA has always been a partner with us. Beza bona ngale program yabo yama-competitions. Labafundi kanye nothisha wabo bazolifulathela Elakuleli mhla ziyi-10 kuLwezi. Ezindabeni zethu ku Channel 163 ngingu-Endo Kantuli ngibika ngise-Meadowlands eSoweto.